Akumnandi ukugula. Akumnandi ukugula. Kungabe ugula emzimbeni, kungabe ugula emoyeni, kungabe ugula ngokwemicabango, ugula engqondweni. Uyabona umuntu onemimoya noma umuntu onesiphiwo, kunezigulo nje eziqale ziy'bike. Kuney'gulo nje ey'thile ngoba phela manje sinalento yokuthi amaphupho kuphela akhombisayo ukuthi unemimoya noma ukuya kumuntu ohlolayo ukuze akutshele ukuthi unemimoya. Kanti cha, nangezifo nje ey'thile, izigulo ey'thile ezizokuphatha ziyaye zibike ukuthi ikhona indaba yakho nemimoya. Kungani lokhu ngikukhuluma? Ngikukhuluma ngoba kunamuntu uthola ukuthi usekhaya, mhlawumbe ekhaya akukholelwa kulezi zinto zesintu, iyagula ingane. Ingane isiyiswe ezibhedlela, ingane isiyiswe kuma-specialist, ingane isiyiswe kuwo bonke abelaphi laba bemfundiso yase-West ukuthi ithole usizo, kodwa zange izisizakale. Manje kuyaye kube buhlungu-ke ukubona omunye umuntu esafarisha ngenxa yokuthi kunabantu abangafuni uku-accept-a ukuthi kunezinto ezikhona la emhlabeni ezenzakalayo. Uyabona-ke le ngicabanga ukuthi izothinta abaningi abantu. Ukuphathwa ikhanda. Ikhanda into e-common, kodwa kunohlobo oluthile lekhanda eliphatha umuntu onemimoya. Leli khanda leli livame ukuthi ngey'khathi ey'thile noma endaweni ey'thile livuke. Uthole ukuthi kunabantu othi uma uhleli nabo livele likuphathe leli khanda, noma kuney'ndawo othi uma unyathela kuyona likuphathe leli khanda. Lelo khanda lelo lisuke libika ukuthi kule ndawo kuyona ayifanele ngabulana, le ndawo ayikho right noma le ndawo inokungcola noma inogqobho oluthile. Linkenkethe ikhanda, linkenkethe ikhanda, linkenkethe ikhanda. Kuwena ngane enomoya noma enesiphiwo, azi ukuthi ikhanda elivele likuphathe nje esithubeni la unyathela khona endaweni ethile noma usendaweni enabantu abathile noma uma kungena umuntu othile livele likuphathe. Futhi livamise ukuthi livele it's either lisho la ngaphambili noma lisho enhlafunweni. Ikhanda lomuntu onesiphiwo-ke lelo. Lelo khanda lisuke libika ukuthi kunogcobho la kule ndawo. Kukhona ugcobho olukhona. Enye-ke yezinto efanele uzazi ezama-sign ukuthi kunomoya onawo noma kunomoya okungenayo othile kwabantu abadala. Mase kuba iqolo. Iqolo isifo esivamise ukuphathwa abantu abanemimoya abambethwe kakhulu izalukwazi. Abantu abambethwe izaguga noma abantu abambethwe imimoya yasekhabonina, cause vele basuke beyi-backbone yakho, uvamise ukuthi uphathwe iqolo. And leli qolo lona iqolo ucabanga ukuthi uzovela uchathe bese liyaphela. Lizoziphelela lona. Lizoziphelela lona. Futhi liyafika lihlale leli qolo mhlampe iy'nsukwana
ebese liphinde liphele futhi. Ngelinye ilanga libuye ngamandla engathi ungalala noma ngathi ungangandawo. After iy'nsukwana liphinde liphele. Azi-ke ukuthi lelo qolo linogcobho. Awukwazi ukuthi umncane uvele usuke uphathwe iqolo ungakosho nako 45 years usuphathwa iqolo. Yes, angisho ukuthi zikhona izifo uthola ukuthi asihlangene nabantu abadala esiphatha umuntu. But mina engikwaziyo ukuthi umuntu onesiphiwo sabantu abadala but osidina usuke esazi kuwukuthi usuke ignorant. Wazi kahle ukuthi lelo qolo lelisho ukuthini. Abantu abaningi bayazazi banemimoya. Kuwukuthi phela umuntu usuke esaba ngoba iyasabisa le nto le. Uyabo? Nanokuthi siphume emndenini ehlukene. Nalento yokuthi bazothina abantu. Uyabona le nto? The more-ke lento uyiphusha-ke the more ikucindezela. Isiphiwo-ke nje sinjalo-ke. Ngesikhathi usineglect akakhululeka sizobukisa ngawo. Leli qolo-ke li-common nalo kumuntu ombethwe izalukazi noma amathongo asekhabo. Singene edolweni. Amadolo ngingasho ukuthi esinye sezifo. Ake ngithi nje amajoint. Uyabo? Ake ngithi amajoint ngoba neyihlakala. Amaqakala. Uthola ukuthi amahlombe. Into eyijoint nje ivele ikuphathe. Ivele nje kubambe nje. Ngezikhathi ezithile ayinjalo. Right? Ikhona into nayo. Ikhona into ekhona enemimoya. Ikhona into ekhona ephathelene namakhehla. Ikhona into ekhona ephathelene nohambo. Yini izoba yini indlela yakho. Kuningi esafanele ukulungise. La madolo abeka indlela ende. Usazohamba. Kusazosetshenzwa. To brace yourself. It's been a long time urelaxile. It's been a long time uyi-comfortable zone. Sekuyisikhathi-ke manje ukuthi sesizokusebenza usazohamba uthanda ungathandi. And la madolo lawa noma la majoint mekuphatha. Uyazi ukuthi ungaze ucishe utatazela uyitshela ukuthi mhlambe ungabe khona umuntu okugadlayo yini noma ngabe khona umuntu okushaya ngesichitho noma kanti nje cha noma umeqo. Ngishilo umuntu onabantu abadala usuke ezazi usuke ignorant. Without even ukutshela uyazazi uyazifila uyazazi. Manje-ke amajoyini ubuhlungu bamajoyini. Abanye abantu uthola ukuthi akukho that deep. So mhlambe kune into ethile afanele ayifake mhlawumbe ubuhlali obuthile afanele abufake mhlawumbe esihlakaleni nje baze ubuhlungu. Uma kwafaka mhlawumbe lobo buhlali kuphele lobo buhlungu. Manje-ke nami angeke ngichaze ukuthi hhayi ukuthi ngaso sonke isikhathi fanele kuze ukuthi kube that deep, but engikwaziyo ukuthi imimoya esuke ikhona kumuntu ophathwa amajoint. Singene emehlweni. Amehlo nawo futhi enye izinto ezicommon. Ukuphathwa amehlo. Izindlebe-ke izindlebe ave zijulile iy'ndlebe. Izindlebe zijulile ngoba futhi ziphinde ziphathe kakhulu lezi idalwa ekuthiwa abalozi. Ziphinde ziphathe kakhulu futhi indaba ye-communication. Yabo i-communication yakho mangabe uzoba ne-communication enhle noma uzoba nokuhwebelana kahle namadlozi noma namathongo akho. Uyaye uphathwe izindlebe zibabe. Ngiyabona nje uhambo lakho kumele usanda kuliqala noma lento basiqale sikungenisa iqala ijula kuwena lento yomoya ubabelwa izindlebe kakhulu like kuze ku-irritate. Umuntu obabelwa izindlebe noma umobelwa izindlebe unabantu abadala azi ukuthi usendaweni enhle ngoba i-communication
izoba yinhle between wena nezidalwa zakho. Ngelinye ilanga ngizoyichaza indaba yendlebe ngoba ziyahluka ukuthi mayibaba ka left noma ka right ngokwami ukwazi isho ukuthini asikho ke lapho ke naye ke enye indaba ke i-depression but le depression ikanje uyanqena ukuphuma uyohlala nabantu awufuni ukuhlala nabantu ngathi ungasihlalela wedwa kodwa mase uwedwa khona ezinye izikhathi zifike vele ukhale awungaze ngalonely kubuhlungu ukuba nesiphiwo and ezinye zezinto ezibuhlungu ukuba nesiphiwo ukuthi uba lonely ama signs lawa ukuba nesiphiwo ukuthi ufuna ukuhlela ungathi ungaba wedwa kodwa futhi kwesinye isikhathi ube ukukhalela ukuthi ngingedwa ngabe nange ngimthole umuntu onesiphiwo uhlele ezibuza ukuthi kanti ngiyomthola nini umuntu ozokubamba lami kodwa manje futhi you are very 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 picky and umuntu oqaphelayo ukuthi uyazazi ukuthi awufuni noma yini. That is because your higher self iyazi ukuthi ikona kupho ufuna into meaningful hayi umuntu ozokumoshela isikhathi. Ungaganga ngisho ukuthi uperfect ungaganga here and there yabo kodwa okusalayo uzobuzazi ukuthi hayi lento engiyenza la kufanele ngiyayigangela nje mina ngiyazazi ngifunani ngiyazazi futhi umuntu engimfunayo ukuthi umuntu ozoba njani. Leyo loneliness leyo nje ayiyinhle ayimnandi loneliness okuhlala wedwa uthola ukuthi abangani ke bayaziqhelisa mawungena imimoya noma wena uziqhelise kubona eyenza ukuthi lento lena igcine ngempela isicindezela engqondweni. Yilapho khona usuzithuka usukhala ngoba izinto azihambi kahle hayibo naye imali umsebenzi ayiveli ngixabana nabantu nginezigulo ngilonely ngingedwa nginomzwangedwa uyabo njalo umoya ke mawungena unjalo umoya kodwa uyazi ngixoxela kulokuhlala wedwa kunento ozozibona noma kunezinto ozozibona. Lento yokuhlala wedwa noma yokuba nomzwangedwa ngizothi ukugxila kancane kuyona ngoba iyona ehlukumezana kakhulu aphe kwazo zonke izinto ngaphe kwazo zonke izinto umuntu onobiza umuntu onesiphiwo umuntu onemimoya abantu abadala umzwangedwa iwona omhlukumeza kunazo zonke izinto. Kodwa ngithi izwa lamazwi lokho kuhlala wedwa ngelinye ilanga uyokukhumbula ngoba ngeke kuhlale kunje uyokukhumbula sengasekho lula ukuthi uhlale wedwa ngoba uzobe usunomndeni phela manje. Uyabona ke ake ngenze example nje mntwana womoya zingakanani izinto ezenzekile ngesikhathi uwedwa eziyi-progress but ebonwa wena yakamoya. Sikhuluma ngamaphupho sikhuluma ngemfundiso mhlawumbe ufunda into entsha kunemithi imisho oyifunda kulabo bathanda imithi kuneyiwasho oyifunda kulabo bathanda iwasho kunencwadi oyifundayo or yefilosofa ethile oyidiscoverishile eneyimfundiso ezinhle ukuthi uma uyilalela ikuphilise. Uyangizwa usufunda izinto zokumeditate ukuthi ube lapho khona isikhathi uthula khona ngoba lokhu kuthula lokhu ikona okwenza ukuthi kube khona into enhle eqalayo ngoba konke kuqala endaweni ethulile. Akukho kuqala kuzoba kuhle endaweni enomsindo. Konke okuhle kuqala endaweni ethulile. Yikona uthulisiwe, yikona usendaweni engenabantu ubekwe wedwa noma kubuhlungu ucindezelekile ukukhihle esikanandi ukuthi kodwa Nkosi koze kube nini ngoba lezi inyembezi zikhona futhi siyazikhihla lezi inyembezi lezi zokuba neziphiwo mase siba lonely uzozibuza ukuthi yini kanti ngenzeni mina ayikho imali alukho ubambo lami akukho nokukodwa nje ukuhamba kahle
day in and day out ngihlukumezekile, cindezelekile. Kanti yini isiphiwo sasitheni lesi sizongibulala, songihlukumeza noma sizongisiza? Yonke leyo mbuzo ngelinye ilanga iyophenduleka ngezinto ezizokwenzeka, ngoba ngikutshela ukuthi kule ndawo le okuyona njengamanje, le ye-loneliness nokuba wedwa, yilapho khona-ke yonke into iqala khona. Kodwa fanele uyivumele ungayilwi, ngoba the more uyilwa, the more uzohlukumezeka kakhulu. Ungayilwi, ivumele ukuthi yenzeke ukuthi ube lonely. Ngoba lento le ikufundisa ukuthi ungene deep ngaphakathi kuwena. Uyabona lento ethi zazi ukuthi ungubani, ngesiLungu bathi know thyself, iqala mangabe uwedwa. Kuningi okufundayo mangabe uwedwa. Maningi amandla akhuphukayo mangabe uwedwa. Iy'dalwa zakho zikwazi ukuxhumana kahle nawe ngendlela efanele mangabe uwedwa. Maningi amanyala, iy'nkulumo, izinto ezingenasidingo okwazi ukuthi zingakuthinti ngoba usesimweni sokuthi ubekwe endaweni yokuba wedwa. Kodwa ngeke sikuqamba amanga, akumnandi, kwezinye izikhathi kubuye kuvuke lwamunyu. Vele fanele ube khona, fanele ube khona. La kunonjabulo khona fanele kube khona ukukhala. La kunokukhala khona ngelinye ilanga kube khona ukujabula. Lento kuthiwa i-law of polarity. Umthetho wemvelo-ke loyo. Kunesiqalo kunesiphetho. La kube nosiphetho khona kunokuqala kunokuzokuzalwa kabusha futhi kuleso siphetho. Manje lezo zinto ungazithathi usifaka enhlizweni engazuthi uyahlukumezeka. Izizathu ezithile wena uzobona makuhamba isikhathi, fanele wena uzethembe, uphinde uthembe neprocess le enza ukuthi ikubeke lapha endaweni yokuba wedwa nokuthi ube lonely, ngoba iyona eshaya kakhulu abantu abaneziphiwo. Kodwa sikhulumi ngayo kakhulu abantu abaneziphiwo noma abantu abasizayo noma abantu abakhuluma nabantu bavamise ukugxila emathopikini awodwa azi ukuthi athandwa abantu. Kanti khona ezinye izinto ezibaluleke kakhulu ezidila nengqondo, ngoba uma ihlukumezekile le ngqondo konke kuyahlukumezeka kuwena. Manje ngeke kuzube-ke umntwana kamoya ozokwazi ukuthi u-align kahle izinto zakho zilunge mangabe usawumuntu osadlala ama-emotions, ngoba ama-emotions fanele ukhulu ube ngaphezu kwawo, uwa-understand ukuthi uwa-recognize, ube ngale ngaphandle kwawo. So this is what is happening. I am emotional because of 1, 2, and 3, and 4. Okay, let it happen. It's fine. Don't fight any process. I'm alone, or I'm being put alone. Ngoba 1, 2, 3, and 4. Okay, it's fine. Let everything happen. It's fine. Uzobona when you let go and then trust the process where you are being put, that is where you start to align. But fight it. Uzamukilwa. There is one fight you'll never unaloko uzokwenza ukuthi iprocess ithathe isikhathi eside sibe singekho isidingo, ngoba usuke uzosetshenzwa la, that's why ubekwe wedwa. And zonke izinto oyifunayo uzozithola kancane kancane, ukuthi izinto ziyalindwa.